Angikhuleke unyazo lwezulu 100%. Amen. Amakhosi esizwe abefundisa abavangeli sizofunda la ekhaya. Uthema ufika umyalezo ukuthi asize esikoleni sizofunda. Base ngithinta ezami abanqobi labo into ehlanganisile nabo ukuthi sihambe sivundulula ongaphansi kwamatafula kubekwe ngaphansi kwamatafula bese sihamba futhi siyonxenxa abanamandla wasinalutho singabantu kodwa silithembile unyazi uzobusisa lento yethu ihambe ibangelide abakwa Ford bebekhona ngaseShepstone okuyibona abasipha leya moto bengaphhi thina bepha umphakathi ukuthi sikwazi usheshe sifike babuyeke ngenxa umsebenzi baphuthuma kodwa besiba bathathu abanqobi sihamba noma kuphi asikhokhelani imali ma kuthiwa kunento enjengale esokhuluma ngayo mase sihamba thina sihamba ngayo ngoba lokhu kushumayela okusha ukushumayela okusha lokho esikubonayo. Amen. Intshumayelo entsha umuntu olama engayisikanga iphethini ukuthi abaholi abaphathi bethu uma ekwazi ukuphuma ayobheka abantu abantulayo abangathathi intweni thina sivinjwe yini ikakhulu ke thina seduze nemsakazo seduze nomoya sivinjwe yini. Nyazo lwezulu safika sazocela ngiyakhumbula ngomunye unyaka ngacela ukuthi inkulumo engise ngikhuluma abantu bayizwe bese bayayenza esizocela namhlanje ke lokho sifundisa khona sicela usibusele khona ukuthi ukuhamba kwethu siyazi masihamba ufika ukhomba ubuyibangela amazinyathelelizo kwabanye kube ngazuthi khona into ocabanga ukuthi uyiyona noma ufuna ukuba yiyona kanti thina sifuna ukuphila impilo yangempela kuleli bandla 100% kwenziwa into yangempela. Amen. Isithunzi somuntu makhulu ngiyayibona zonke lezi nyazo lwezulu ezakhiwe kodwa mangibuka leya bese kuthiwa lapha eParliament lapha eoffice elikhulu uma befuna ukukhuluma izinto la ekhaya bazongena lapha bayixoxe khona zonke inkinga zabo zizophela lapha. Isiyakutshela ukuthi lento yenziwe ngenhliziyo yokubonelela abantu okugcina engutholile engucoshile kuthwala ekhaya hayi ngoba bengana Nazareth. Abantu bakaNkulunkulu unyazo lwezulu libheka abantu bakaNkulunkulu alibhekile abantu abangama Nazareth abantu bakaNkulunkulu abasizakalayo. Siyacela nathi sizingane zakho nyazo lwezulu ufake kulo moya ukuthi masigijima singabheki amaqembu politiki singabheki iqembu lebandla kuba ukuthi siyokwenza into yangempela umndeni mawuxakekile okugcina ngci akaze be-apply laba bantu ukuthi bazocela ukuthi ayikho iphepha eligcwaliswe iproposal kwathiwa manje uyayimitha yini criteria kuphume uma isekhombile umlomo ungathethe imanga unyazo lwezulu kwenzeka lokho. Angehle ngobonda uhlokoze kwephambili ngoba lezi izimva sedakeni uyabona mathwa kuphathwe ithendele kuthalaze isumi oxama shaya izandla ube sesiminyaminya nivile kancane njengencwebe okhalunga elvovo zayibhekele entabazwe zawuvala u-N3 zawuvala akaze ngilale ngalolo suku unyazo lwezulu unyazi lwenza icala lwavala u-N3 eqhinke eGoli zamantse kwathiwa seku-21 kilometers imsweli angisakwazi angeneke intabazo incane intabazo lungaphezulu lonyazi.